Ah, ngaze ngayikhumbula indoda kamnganami. Angikwazi nokudla, angikwazi nokulala. Nginqena ngisho ukuya emsebenzini indlela engiyikhumbula ngayo ingane yabantu. Hayi shame. Indoda yamngani wami iyisethi. Ngihlale ngisho ukuthi hhayi mngani ngiyakubongela ubusisiwe. Yazi indoda yamngani wami yinhle. Tick. Inomoya omuhle. Tick. Izoma kahle. Hawe ma leya body. Tick. Hhayi-ke. Inika ne-attention. Tick. Nokungifonela nje ngo-2 ekuseni ingibuza ukuthi ngi-right yini, ngidlile yini, ngilele kahle, ngimbathile yini. Cha wema indoda kamngani. Ave i-right yazi, hhayi shame i-right. Sijwayele uku-chat-a nje ku-WhatsApp ebusuku ngize ngizumeke soxoxa nge-weather, sixoxe nje general stuff. Hheyi iyangibusisa ingane yomuntu yazi. Ngifisa ngathi nani ningayibona indoda kamngani wami, smile sayo, iy'gwegwe, izingalo. Hhayi uyajima phela u-boy. Uyajima u-boy, yonke into yakhe, indlela agqoka ngayo, isitayela sakhe. Hhayi mngani wami into engifuna ukukutshena yona angikudleli umona. Uyayibona indoda yakho? Hhayi shame i-right, i-right. Hhayi bandla mngani, hhayi ngiyakubongela. Hhayi yangibusisa indoda yami mnganami.